Kuzoba njeyani? Konke sengidlulisile. Nawe ngicela wenze njalo. Bengicela siqale uhlelo la namhlanje. Igama lami nguSibahle. Sibahle, siyalalela asijajane. Ngiyintombazane ena-17 kodwa nginengane eziwu-2. Yebo. Damn. Senze njani? Siyalalela asijajane. Uma ungixoshile ekhaya ngokuthi ingane iqeda ukudla futhi nobaba bazo abazondli. Yey. Obaba bazo. Unengane eziwu-2. Obaba bawu-2. Una-17. Hayi. Bodloza. Uma uzohluleka ukuziphatha, uzomela uhambe. Hayi okay, ngeke ngisashuluza. Uma ungixoshile ekhaya kobe sengithi ingane isithathu. Nengane isithathu nayo ngimithele mina umfana. Nayo loyo mfana loyo ungishiyile ngoba uthole ukuthi ngikhulelwe. Mina bengitshela ukuthi uzobe baba responsible azonke zonke ingane zami. Hawu Nkosi yami. Ngiyahluleka ukuthula mina. Una-17. Fika ngina isithathu. Phela wena awuhlukile ukuthi uyifethu uyakhiqiza. Ungumkhiqizi. Yazini ngine solution mina. Awuthi uyadeda nesithathu. Cela udedela bayithuke lento yakho.